Na umbiko ophuthumayo. Urgent message. Namhlanje bengisesontweni manje nje mina. uNkulunkulu ukhuluma enye into kimi. Simanga nkiyankiya. Ikhwezi lezulu, ijuba lasezulwini likhuluma enye into. Kunempi ezayo enkulu kakhulu. uRamaphosa, President of South Africa. Ngicela ezokuphepha isecurity. Amaphoyisa nithi kwaqasha abaningi. Kukhona into engingayiboni kahle ezayo. And I pray lento ingenzeki. Something is about to happen. Ngiyacela uhulumeni vikela abantwana, vikela isizwe. As the president, yonke into ezoyenzeka niyenze ngokuhlakanipha. Kukhona into engekho right. uNkulunkulu ukhulumile. He spoke to me. Ukhona othi washo Khehlelezi. Khona into engayiboni kahle. Basale bedidekile abantu emva kwale video ukuthi ngabe lo mbiko uqonda ukuthi kunempi ezosuka eSouth Africa imayelana ngepolitiki noma kumayelana nani. Bayafakaza abanye bathiwa kwayikhuluma uDr Khehlelezi eyasendlunkulu nangempela nakho kuneyinkinga endlunkulu asazi wena uthini.